Sanibonani lapha ekhaya kwaDlamini. Mina ngumfowabo kababa kaMkhonyana uNtombela. Kamakoti uNtombela eMthunzini. Njengoba kade silapha izolo besize emshadweni ukuzohlanganisa umshado wengane yethu nomkhonyana uDlamini. Namhlanje ke sesizoqedela sesiuletha ngokwesintu sesiya esigcaweni namhlanje ngoba izolo sifikile sizohlanganisa ngokwasesontweni. Okusho ukuthi namhlanje sesizongena ngaphakathi sihlabe inkomo bese kubuyelwa esigcaweni ke sesiyophelelisa ngokwasesigcaweni ngokohlelo nje lwesintu. Bese kuphelile ke namhlanje. Kodwa futhi esibonga kakhulu ekuqaleni kwethu sihlangane nabantu bakwaDlamini bakhombisa ukukhulu kwethembeka ngoba kusuka lapha siqale khona ukuhlangana nabo akukho lapha esike saphoxana khona, akukho lapha esike saphikisana khona. Sibonga nje indlela esemukelane ngayo. Lento yethi ibonakala ukuthi binobuNkulunkulu vele phakathi ngoba sithe noma sesisenkonzweni lapha seza ukuthi hayi labantu bagcwele kakhulu endaweni zokholo kanti vele ukusebenza kwethu ubonakele vele belokhu kuxhunyene njalo. Sesithemba futhi ukuthi njengoba sesila ekubili ikhaya nje manje sisazoqhubeka futhi sibambisane kuze kufike ekugcineni. Sibonga kakhulu impela ngathi singaphathana kahle nabo basiphathele kahle ingane yethu ngoba nathi basiphathe kahle sisaze safika kulolu suku namhlanje. Kuzoba kuthathu nje kuphela. Uyabuza umthetho ukuthi ucaca nje uyamthanda na? Uyabuza umthetho ukuthi ucaca nje uyamthanda na? Hayi ke angazizwa. Uyabuza umthetho ucaca nje uyamthanda na? Kuphelelisiwe akufeziwe konke.
Thank you.